Hlibzin emzileni Esteringin LyfStyle. Imelika neSteringin kusemasosha nibe attention. Sawu okay Maloom ngwenyitho salesikhova le ndaba ngisazolibili ngixoxeleka kahle kuphela. Ivokali liyiwinders. Bathi inkondla ngisayigibeli sengayijebhula ama-winders ngiwashisile. Vele ikhathazile xeka mshana eMabhozeni. Ichomela amachina ngukarati. Isteering sokukhathaza ibhasi NP63 isikethe esikhazimulayo. So izini indaba ezithawa mgidi uMaps ubusisa ngetema abafana bakithi sebevumile. Ekuselalela si-on siyamahliphihliphi FM iyona la edge. Labafana kudala abaqala ukurun umphithi ngo-3 ikhathi sadzoza lolo libele lilikhothile iwindi eBack City. Imfanelo zasemelika ziyavuma sibheme siphinde siphahlane. Lovophilayo prosto ungaxeki. Iyona amasosha ngale nkondlo ngithi Hlibzin emzileni. Salute to busy, this is serious. Supposed to get bossy, go for mama cozy. Me is so in peace, steering jixi osisi. Was is saba sexy, man this is so nice. Fuck the police, they should be